MK, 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 uzuba kwaze wemkhonto kaZuma. Comrades, niyaphila. Ma comrades namhlanje kade funga i-leadership ku national. Into yami ekhona ithi ake sizame ngayo yonke indlela ukwakha inhlangano thina singaphandle, let's build an organization. Ngiyacela ukuthi mhlambe angabe iParliament kuphela abantu abalwelayo ukuthi babe khona bahluleke ukulwela abantu bakithi abamnyama. So mina what I'm suggesting is that regardless who is in the parliament, but the revolution of the black child should start now. We have to stand up for our people. This government of national unity, it's useless and it's a political suicide to all the parties that are involved, because now it means they are in the same bed with the enemy, with the white monopoly, with the Stellenbosch mafias. Engifuna ukusho ukuthi mhlambe kuma parties lawa amancane azama indlela yokuba ingxenye ye government of national unity. Ngiyezwa nje numbers ziya-addwa from progressive opposition to i-government of national unity. Ngifuna ukusho bafowethu ukuthi akwazi ukuthi ngalesi sikhathi sidayise ngomzabalazo. Umzabalazo umuntu omnyama uhamba indlela ende kusukela ngo-1912 or not even ngo-1912. Lento yokulwela yokuzabalaza iqalwa amakhosi oking Cetshwayo, o King ungabanemlisha. I think most of them were kings before 1912. Kahle i-revolution noma ukulwela umuntu omnyama qalanga ngenhlangano yepolitiki, kwaqala ngamakhosi nabefundisi who stood up for i-revolution yomuntu omnyama, so yokukhulula umuntu omnyama. So ngifuna ukusho kunina ma comrade ukuthi leye parliament, yes of course sonke siyathanda ukuba separlamente, including myself ngiyathanda ukuba separlamente, kodwa angeke sibe sonke eParliament ma comrade, ngeke sibe sonke eParliament, and sizofaka ingcindezi enkulu mangase sonke sifisa ukuba i-parliamentary material. Uyayibona lonto le, abanye bahambe, abanye bazobuya, abanye bahambe futhi sako masipala. Let's explore ama revenues esinawo nama expertise nama commitment ne activism esinayo to make sure ukuthi people on the ground ba grounded in the MK, because lento esijahile mhlawumbe singayijaha kanti asikabe ready for yona. Into esi-ready for yona ukuthi sakha abantu bakithi babelivele kwi-MK. Njengamanje we are busy with a lot of issues zomphakathi ekufanele si-address thina njengama comrade. So ake simeni ukuba nesibhocobhoco sokuthi uyila uyanga, and ukuthi usebenzile wangakhonjwa ukuthi uyeParliament, it doesn't mean anything. It doesn't mean that you are not capable. It doesn't mean that you are not committed. You are not you are not or patriotism, you know, in your country. No. All the people, they've got their own expertise and they've got their own commitment and they've got their own role to play in the organization. Abanye bazoyidlala ngaphakathi game, abanye bayidlale ngaphandle game. Yabo? So ngiyacela nje ma comrade, ake sehliseni umoya manje ke siye ukukhathaza umdala. Kuba naleso silonda mase sibona umuntu omdala esekhathazwa yithi
ngokuhamba singena siphuma mhlambe nathi sifuna ukubona ukuthi yini enzakalayo. No, let's carry on. Into ilokhuze i-role esiyidlalile ngama-election was big, and asiqhubeke nayo sibheke manje kwi-constitution, sibheke manje kwi-policy, kuma-policies, sibheke manje kwakhena ama-structures, you know, ilokho ebengakusho nje. Mandla wethu.